useke yazona. Yazona. Useke yazona. Musona siphuphu wena. Awuphela la. Fona manje bathi ngothola la. Fona bese sidubula abafuni. Ushaya kancane. Babisi. Okay, yabona Polundi ngathi nidlisambu inamandla le ndoda le. Bafowethu bawunini phela. Ayi angazi nganichazela ngithini ngoba nibancane ngene understand lento le. Mana bhoti. Wasontobo uyaphazama mfethu. Unkulumo yakhe mina ngizwa angazi noma uyayiswa Nsontobo. Okay, awukafika lapho nje. Awukwazi ukusibhalela. Awukwazi awufike lapho njengoba ngibhalele nje la nisiza khona abantu. Yeah. Ngibhalele njengabafana nje. Nangalo mzuzu sibingelele bafowethu kwiMasibuyisane show. Sibingelele embukeli emakhaya. Sibingelele nakuphi la kufinyelela khona lo mbukiso wethu namhlanje. Lo phambi kwenu inganza kwethu usiyabonga umfokamkwena usephendi ubafazi bamfuqa iphethe mencisha uthando ukhetha kade ufungula amatshisa afana inkosi emhlanga lezi 12 new yeni angihambi ngedwa khumbulani ngihamba nobhuti sibiya mfowethu awubangena eshe kunjalo nje ngibingelele kumbukelo weMasibuyisane TV igama lami uSiphamandla Focus Biya bathi umfana le mntu wankomo ayixosha bathi nguhlanyula la ngiqala izinto phansi eThekwini kunjalo Sibiya mfowethu sasingenile mfowethu sesiphinde sabuya kumbukeli seyilo lolu daba lethu lokusiza abantu hey kade sigudla mfowethu kade sigudla senje namuhla sithathe le ndlela sicabanga indlela ende ngeze ukuthi sikuphi silanda ufana le phansi show ya cha mfowethu Sibiya mina bengicela mfowethu angazi noma mfowethu ngizothini kodwa ngicela lento yethu siyiqale nje ngomkhuleko sisaqala ke sigobisa amakhanda nje for 5 seconds sicele mfowethu ukuthi nabantu besubscribe uhlelo lwethu lukhulele phezulu kunjalo baba ngicabanga nathi amen siyabonga bafowethu namhlanje sibhalele ubhoti uthe ubongani mfowangweni kodwa manje ubongani mina Sontobe mfowethu angaze ngimuzwe mfowethu ukuthi ubithini le nothi yakhe ayihlangani angazi into ebhlungu ngobongane akasibekanga isitori sakhe saqonda kodwa umbukele esekhaya siyathemba ukuthi njengoba nathi ubongane sizomsondeza simbekela ila isitori sakhe ezobe sisicaca kahle khona ukuthi kahle usibizeleni thina bese siyamsiza asazi noma ufuna ukuthi ubuyisele noma ufuna ukuthi abuyisele ekhaya phela kuningi mfowethu khona nabantu abenza ama-drugs khona nabantu abafuna ukubuyisela izandla zabo khona nabantu bafowethu abafuna nje ukulekelela ukuthi bayeke izinto ezithile abazenzayo wrong bafowethu singabe sisaba umuntu kakhulu kodwa ngizocela nje ukuthatha lo mzuzu mfowethu uSontobe mfowethu mfowethu ngicela ubuyisa ababukeli mfowethu ukuthi cameraman ngisonkile mfowethu namhlanje hayi bhuti usonkile ungabashaya 360 hey manje waze washisa inkosi yamagcokama bafowethu kade soyibeka nje bafowethu iqhawe lele bafowethu esithi nje balandeli benkosi yamagcokama balandeli babantu bengezo bafowethu uyabona naligqokwe kanjani kusontiwe kunjalo nje ugeza sebegesile sesigezisa okwakheke nathi mbukeli sicela uvele simsondeze umfowangwenya ngoba vele ube seseduze kwethu sesimlandile umfowangwenya sicela usondele mfowethu simfake nje abe lapha phakathi wethu insizwa yeshe bhuti mbukeli sesinawo ubhuti njengamanje thina sesiyamazi ubhuti igama useke wasichazela since sibhalelile kodwa wena mbukeli ekhaya awazi ukuthi sinobani futhi mfowethu umbukeli akaze ekhaya ukuthi sinobani siyacela mfowethu uyichaze ubongani lo wangwenya ubongani mfowethu udabukaphi usho awu entabeni zaseshowe shout out to ishowe bafowethu ishowe lonke aliphakame bafowethu kuphi neshowe mfowethu kuphi neshowe Ulundi baba uMahlehliki Ulundi oluMahlehliki siyake sifike nalapho Ulundi bafowethu Ulundi lapha kweSamzukulu ngabe usibukela Ulundi sizofika sizokusiza wena nje ukuthi ongayenza ukubhalela Masibuyisane TV alright bhuti sinosontobe la siyibonile message yakho okwasibhalela yona but inembuzo ngaphakathi yabo kodwa sigcine sethi thina because siyasebenza and sinikile ukuthi sesizosebenza yona lento esiyisebenzayo njengamanje ake sihlale udabeni lwakho sikuzwe because umuntu odinga usizo mfethu ngicela futhi siqalele eqaleni usitshele ukuthi
yini ubhuti unenkinga yani? Hayi njengoba ngibhalele nje la nisiza khona abantu. Yeah. Ngibhalele njengabafana nje. Yabona nje nginenkinga nje encane nje nginayo. Yeah. Yabona. Yeah. Bangathi mhlawumbe emsebenzini ngathi emsebenzini kunezinye izinto ey'khona kodwa-ke engadingi nina kodwa. Kodwa njengabafana kodwa phela nibancane yabo. Kodwa bengifuna ukundlulisela yabona nje emsebenzini ngithanda ukuthi ngixoxe nomphathi kodwa sibuye singazwani ngasolinye kwesinye isikhathi. Kube ngathi angazi nginganichazela ngithini ngoba nibancane ngeke ni-understand lento le. Mana bhuti. Wasonto uyaphazama mfethu. Unkulumo yakhe mina ngizwa angazi noma uyayizwa Nsonto. Mhlambe nje lapha kumbukelo esekhaya ngathi umfowethu njengoba semlandeni umfowangwenya ngeke ngakuveza ukuthi asazi ukuthi ufisa simsize ngani. Kahle kahle unokugeja khona laphana kodwa ngisho kabi engizama ukusho ukuthi engathi esimeni senhlonipho ayikho kahle kahle. Akanayo inhlonipho. Ingakho nje ebuya ekhejana nabaphathi bakhe. Yeah. Sorry kancane bese sixoxa sinezithu. Yeah, sacela mfethu uhloniphe uthe ufika la kwishow sakuhlonipha kahle sathi ukuthi awunayo i-right ukuthi usibize abafana. Ake ngibuze ubalo uyaqala ubalo ya. Wenzani lapha? Lo muntu lo ongakhathazeki ngayo cameraman ushutha thina. Ushutha uhlelo lethu lolo libhalelile. Phela ukwazi ukuthi ufike usibhalele bese uqeda ukuzothi ubani. Nampo phakathi. Kanti ufuna ukwenza wena ngathi uyadelela wena. Wena ngathi uyadelela wena. Mina bhuti wami ngizocela nje ukuhlonipha ngenkonhlonipho ngicela ungangikhombi. Utshela ubani ecisha amakamera. Ukutshengise phela ukuthi ngumfana. Ngibukela sekhaya sibhekane nenkinga la. Isithelo solunde senza nje. Awukwazi ucishe lapha. Awukwazi ukutshela ukuthi awukwazi ucishe lapho nje. Awukwazi ukusibhalela. Awukwazi ucishe lapho nje. Ucishe lapho ndoda. Lo muntu ungene yini? Ucabana nomphathi wakho ufuna sikusize. Sikusize ngani? Ufuna sikusize ngani? Hayi angisenandaba futhi ningangisizi. Yekani isiphukuphuku lesi. Ayisilima lesi. Wena uqeqesha lapho. Cameraman awucishe ikamera. Icishe. Okay matethe sengihlasile umoya. Ususishwela kabi. Uphathe unazi. Shit, yes one. Shit, yes him. Muso esiphuphu wena. Awufela la. Uzuba slima. Uzuba slima. Ayo, siza sonto village. Cameraman. Isiphuphuke. Mfethu. Yini ngawo? Obasa abantu. Uzoyehlisa umoya bafowethu. Uzoyehlisa umoya. Okay, yabona Paul ngathi nidla isitambu inamandla le ndoda le. Bafowethu banini phela. Manini stock. Manini bafowethu. Mususishwela kabi. Manini bafowethu manini. Yehlisani umoya. Yehlisani umoya sengiwehlile. Mususishwela kabi. Okay bhuti. Mususishwela kabi. Yeah. Bangituba labafana laba. Uzwa namanje. Yabona? Kufanele olundi. Yabona olundi. Ufune labafana laba. Awuchazela ababukeli kahle kahle ukuthi busibizelani thina. Hayi ngeke ngisantshela yekani. Awusasitshela hamba. Yabona yini? Uzojubula. Yebo ne. Thatha futhi lento yakho le. Sonto befethu sibhekane nesiphuphu. Futhi ekhamba wena.
hamba aphinde ubuye. awumvese hamba la hamba ufuna umesi wakho Hamba. mani uphi umesi wakho Hayi mina indaba zomesela. usidubule usazofa Hey. Konakele phambi kwena ubonile ukuthi sibhekana nani. Izinto kwembukeli sekhaya sibhekana nazo lezi. Masihambe sisiza abantu bafowethu asiphephile. Na. cha nasonto bafethu ngicabanga ukuthi lama challenges ngoba siqala lolu hlelo lwethu ama challenges asazoba inkinga ngempela. Especially nje kubantu abafuna ukubuyelana noma umuntu mawukuthi uchithelwe sisazothola kanzima bafowethu. Asazi bafowethu kodwa ke sinikele thina kahle kahle sesidelile ngoba sisebenzela abantu. Iyiphi indlela mhlawumbe obona ukuthi singenza ngayo sonto bafethu ekuthenini abantu abakanjengalo sikwazi ukudila nabo ngoba phela manje uyabona ukuthi size ngomuntu sithi somsiza usibhalele ukuthi unenkinga ngamphathi wakhe emsebenzini kodwa njengamanje sesibhekene uthukathile and umuntu uyabheka sontobe ukuhlaza mfethu Ayuhlaza lo mfana unamandla. Yabona kuyasho ukuthi olundi noma kudliwa isitambu noma kudliwa lokudla okugandelwa ngazo kodwa ayinamandla le ngane le. Inamandla. Kodwa into engasisiza lana kwethu ukuthi mhlambe amandla weba khona noma ishow ikhula noma ababukeli besilekelela besithanda futhi into esenzayo ukuthi sisize abantu. Mhlawumbe bosilekelela ukuthi kube khona abantu abasivikela masamba. Ngicabanga ukuthi lokho sonto mhlawumbe ngabeka nempilo zethu engcuphe esimene right Impela ngoba sihambe woza awunesicefe lo mfana fona manje bathi basithola la fona bese sidubula abafowini mshaya kancane babisi sibuya awuthi phone mfethu iphi phone Lungile biza abafowini nathi sinabafowethu azizana phela sodwa nathi bazobona abantu ukuthi kuhlaza kanjani awukhulisiwe kahle wena sinjani hey inkinga ngingamfonela ubest hayi ngamfonela uzoyibona lento kufanele uyasabisa lo ngeke bafike la manje umkhaya lo kodwa futhi manje wenza lento ayenzayo ayihloniphi nje kahle kahle ulundi nje bafowethu hayi mina ngiyalibonga amashow asolundi babukeli ngiyacela mase uhamba ishow yasolundi ngizocela khona la ukuthi nisiphelezele sokwenza nje ivideo sisho ukuthi cha siyahamba siyolundi besicela nisiphelezele ngoba niyabona ukuthi isimo sethu asikho right buka umfowethu unjani la uthe ukuthinteka sonto bafethu ngicela usalo uyivale ishow mfethu angikho right kulungile bafowethu engizocela bafowethu ukuthi la page-ini ukhophe nje lapha la kunesithupha khona bese uyakhomenta usitshele ukuthi wena ubungenza njani wena ubungasilekelela kanjani danko Bafowethu ngithi asixolise nje ukuthi cha ivideo le igcina iphela kanje nosibhekane nenkinga enkulu lapha indoda lebisibizile binola kakhulu so sasiziba naleyo challenge ukuthi cha nakho sithole induku so nje bafowethu injalo nje kahle kahle besifisa ngempela ukugcina siyilekelela inkinga nebhekene nayo so manje asikwazanga ngoba nayo ayikwazi ukusilalela and iyalwa igcina ibalekile sigcina siyithindile kanjalo danke siyabonga cela ungakhohlwa ukucindezela like lapha uphinde ucomment danke